أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Ngicela u-Allah angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Yonke into umdali ayidalile ngelinye ilanga izophela kanye nami nawe. Yonke into umdali ayidalile ngelinye ilanga izophela kanye nami nawe. Kuyakusala umdali yena yedwa, umnikazi wobukhosi nomusa. Subhanallah. Yikuphi-ke ezinzuzweni zenkosi yakho ongakuphika? Which of the favors of your Lord will you deny? Kuyo yonke into umdali akwenzele kona, ikuphi ongakuphika? Lalela ulalelisise-ke mfowethu nawe dadewethu. Ukumashmash awukho kumashmash, ngelinye ilanga uzofa. Nami ngizofa, nomndeni wakho, nomndeni wami. Yonke into ephila emhlabeni ephefumulayo nengaphefumuli, ungizwe kahle. Yonke into ekhona umdali ake ayidala ela emhlabeni ephefumulayo nengaphefumuli, ngelinye ilanga izodlula emhlabeni. Sizofa ngelinye ilanga, sithanda asithandi, bese konke esizitshela ukuthi sinakho, esizikhohlisa ngako kanti sibolekiwe, sizokushiya ngemuva. Noma ungaphila isikhathi esingakanani kulomhlaba, kodwa lalela, imihla yozelwe ngowesifazane mifishane emhlabeni, uyabaleka njengethunzi angemi. Ngelinye ilanga ngisho kwawona lo mhlaba lona kho konke okukuwo kuzophela. Subhanallah. Sonke sizobuyela kuMdali. Sonke sizobuyela kuMdali. Ngalelo langa, yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, liyeza lelo langa lapho sonke sobe simile phambi koMdali, umuntu nomuntu ehlulelwa ngokwemisebenzi yakhe. Vula ingqondo-ke mfowethu, vula ingqondo-ke dadewethu, uzilungiselele, siyadlula kulo mhlaba. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.